Bafo, ayiqineke la. Yabona nje nami la ngibambe kahle. Yabona nje ukuyidonse kanjani? Iyo-ke le. Mafisha. Bashaba futhi director bafi. Nani manje wethu ngicela ukucheck into ezimbalwa la. I-room isiclean. Alright, ibhena uthemba ngicela uyidonse kancane ngalapho. Alright, Steve. Ama guest wonke wamemile. Akonke ngibabizile. Sho. Awu, yini manje? Kanti usho uchaza ukuthini kuwena? Kanti kuyachaza ngithi sho. Hawu, ngifuna ngisho ukuthi wonke ama guest amayeza. Angifuni ndaba ukuthi ngiphambanelwe izinto. Awula, sibonene nina bawavilakazi. Hayibo, kahleni bona avuma nje impela. Wekhawula. Awufundisa ngani ukuthi umuntu mengene emzini omuhle ngqongqoza kuqala. Hayi gogo lokho kungafundiswa kakhulu abazali bami. Kodwa ke iqiniso ukuthi ngomsebenzi engisebenza igebengu lezi engigijimisa njalo. Bebona nami sezingenza ngithi ukuphambana kancane enhloko. Buka nje khona manje nazi insimbi yabona ivulekile. Bekinti ngibambe esinye nokho sasinda nje ndlela thi. Wekhawula awuthi ngibonele insimbi lezi. Insimbi. Oh, nazi. Yabona. Ukhawula usho ukuthi lokho kutsotsi makuloko ekupringa la iduze kwakho kuze ngitsotsi yamaphanti uvela ukuthatha insimbi ukuthi khaxa. Ubone. Ukuthi kuyapringa kuyakushona la uvela ukuthatha ukufana esihlahleni ukushiya khona lapho usukubopele khona uhambe khawula ubuye sekuphela utsotsi. Hayi yazi uThemba. Kahleni ke bakwethu ngizokuthola lapha ekhaya kuza ama celebrity. So Rekhawula ngicela uzongicaqala nengathi ngibambekile. Rekhawula yabona into esenza la ekhaya into yomndeni. Akuyona into esemzini yabantu. Please ngicela uyokuthandela indaba. Khawula ngicela uzongibamba ungicaqelana. Uyazi ukuthi into bengikhulumela mina bengikhulumela ukuthi anidingi mhlambe ezokuphepha nje ukuthi baphephe mase befikile la ekhaya. Yeke indaba zokuphepha khawunaku la ngingaphephile khona uzongiqaqa. Asensikhathi sokudlala lesi yeso. Angihlali buyibuka into ezikibophekile la ufuna Khawula ngiqaqa. Hayi ngiyithole ezikhiza. Ungasho kanjani ukuthi awuyithola ikhiya? Usebenza kanjani ke wena ndoda ukuthi ungaphatha insimbi kodwa ulento ukhiya ungawuphethe? Khawula wozongiqaqa uyinakele lana. Lezi khiya zami ukuthi zilahlekile mina zilahleke kanjani Uzowaqada kanjani ke pha ama celebrities mawuhlelo ukugada ukhiye wakho? Mama ngenawo ukhiye khawula cha ukuthi mina sengohlala ngibopheke kanjeni inguna phakathi. Cha ukuthi ngishade nalesihlahla nesihlalo mina la. Hayi ibanza kwethu khulekani akho lutho ngizathi nje shwe ngiye lapha eqama ngibuye nazi ikhiya. Sela usheshe Khawula iyaqala umsebenzi manje please. Kodwa bengicabanga ukuthi kunganjani ukuthi ngithi kuma kancane befike bona kuze ngikwazi ukubabheka kahle. Khawula. Awubuke Khawula, abukho futhi utshwana la.